Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyiMafiki ngayo i-heartbreak, ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, zigazi. Bayiphulwa abantu, khona bephulwa, khona bephukile ngikhuluma nawo, khona basazephuka. Ngomjoli into nje ewuhlobo lwayo, ongeke futhi uzuthi wabambile amakhathi akhonayo, awabambeki. Babhalaka abantu, basibhalela indaba okudlala. Namhlanje-ke sibhalelwe, sibhalelwe usisi lana, uyasibekela lwakho udaba ukuthi yena wephuka kanjani. Mangabusachitha-ke isikhathi esiningi waphela isikhathi imali, mangingene kulo udaba lwakhe olibeka kanje kudaba lwakhe, olibeka kanje kudaba lwakhe. Sanibonani eMafiki, igama lami nguNoluthando, ngaphulwa iwele lami ne-boyfriend yami. Yazi abafana, ngingathandi uma kuthiwa izinja, kodwa nje mase silibeka iqiniso sesiliveza ngaphandle. Izinja abafana, abafana izinja. Kusho ukuthi ngazitholela nje umfana, sinewele lami sase-single soyi-2, sifana nseke, ngeke uzosihlukanisa. Ngayo yonke indlela siyafana, ukukhuluma, smile, like everything iyafana ngathi. Hayi-ke nasempeleni kumfana wangishela ngaqoma, ngabe sengitshela udadewethu ukuthi hey, mina-ke sengimtholile umuntu. Wangijabulela-ke, siyazwana-ke futhi hayi kancane. Wangijabulela, kwaba mnandi, wathi ufuna ukumbona umuntu wami. Hayi empeleni wagcina sembonile, wajabula naye futhi umuntu wami ukubona usikhweza wakhe. Saqhubeka nje lonke nje sino-baby, sithandene nje futhi lakhuphuka ngamandla uthando. Ngabona ukuthi hayi lo mfana uyangithanda futhi uzimisele ngami. Wayenako ukuthi nje mase sizihlalele sisobabili angincomela udadewethu ukuthi enani nefana, yazi futhi indlela enefana ngayo. Ngingaze ngigcine sengidideka ngelinye ilanga ngithi mangithi qe ngosisi wakho ngiyavana ngizibhaqise ngembhanseli. Ngithi hayi ngakhuluma umlondo nje bese sihlekela leyo nto. Wayenako nje futhi ukungibuza ukuthi awuhalela ukuthi nje sinosisi wakho ninosisi wakho nje nike nize nje ningivakashele no-2 so lala nje sonke nje. Ngikwateke lapho ukuthi hayi busho ukuthini, athi hayi sengizokwenza lutho, sizozilalela nje. Thike mina-ke mengabe sengifuna ukuthi mina senze utho-ke siyobe sisenze njani. Hayi-ke phela kuyobe sekubonakala ngaleso sikhathi. Ngithi usho ukuthini uma kuyobonakala ngaleso sikhathi? Usho ukuthi uzolala nathi sobabili? Ahleke. Ngithi ungakulingi uyicabange leyo mfana wami, ngoba ngeke ize yenzeke futhi nje ngingakulahla. Hayi uyazidlalela. Wayeloke-ke ngincomele, loke nje qhamuka nalezi zinto zakho ukuthi ungathini usisi wakho uma ungezwa kuthiwa ulale nami, ungakwata. Ngibona lo mfana lona kodwa ngempela ungithatha kanjani. Kodwa ngiphinde ngisho ngithi hayi mhlawumbe nje uyazibuzela ngoba sifana phela vele nje. Somcephe ucandiwe njengoba vele samawele. Silawa afana nje kwangempela. Hayi sahamba isikhathi. Ngapha efonini kasisi wami ukuthi hayi bo, umuntu wami kanti usesenda izinto eziso. Wayemsendele nje yona uqobo, and uyabuza la ngenzansi ukuthi awuyikhumbuli. Ngibese-ke mina sengithatha lo sona le, ngibese ngiya-screenshot, ngibese sengisendela kimi. Bese sengiyambuza usisi wami ukuthi wesisi, manje ninomuntu wami nihlangana kuphi? Athi hayi yashonele nale.
ngithi ayikho into akakusendela yona engingamele ukuthi ukusendele yona. Athi hayi lutho dadewethu lutho. Ngithi masingangena lapha efonini angeke izitholakala into engingamele ukuthi akusendele yona. Besaphoye ngolaka kusisi wami ukuthi hey kanti ungithatha kanjani ngicabangela kumuntu wakho, ungithatha kanjani kusisi wakho sithandana kuye. Besaphuma hambe. Mayiphuma ehamba ngesihlalele. After uma 10 minutes abuye. Angitshela ngigcwalisela lento engiyenzayo akayithandi. Mina ngimenze ngathi manje uyisifebe nani. Abesangiphonsela ifoni, athatha le phone ubheke le nto oyifunayo. Ngibe sengiyangena ngiyobheka. Mangibheka isekho iconvoy yabo. Ingasekho nje futhi. Isekho nenamba yakhe. Seyideletiwe. Bese ngidonsa ke yami ifoni. Ngimngenele kuWhatsApp wethu. Ngithi naku ke ngikutholile. Umuntu wami ukusendele lento. Wathi awuyikhumbule. Kusho ukuthini lokho? Wavena waswaba kakhulu waxakwa nokuthi uzothini. Wathula isikhathi eside ngithi hayi tshela mina. Ungitshele nje ungesabi. Tshela mina. Kwenzakalani la? Besasho ukuthi hayi yena wahlangana nomuntu wami, wavena umuntu wami omjubela ngehug. Manje nama emjubela ngehug kanjalo wabe semkhiza. Ngithi kanjani ekubeni umazi ukuthi umuntu wami? Uthi awayididekile umuntu wakho, that's why wayitshela ukuthi wena. Then ngithe mangimtshela ukuthi akuwena wathi nginamanga wena, waqhubeka wangikhisa, waqhubeka wangibamba nami ngagcina ke manje sengiluze control. Ngithi kwenzakalani qhubeka nendaba uthi hayi wathi masambe sekwakhe lensaya kwakhe safike senza yonke into. Yaqala lapho ke le ndawo namazange ngikwazi ukuzibamba and uhleze ungixoxela ngayo ukuthi umuntu onjani nokushaya kanjani umsebenzi yonke leyo nto. So ngagcina nami sengithathekile ukuthi hayi nendlela ngibamba ngama ifike ngihaga yavane ngikhumbuza into ngixoxela zona ngaye. Ngagcina nami sengithatheka siswami ngiyaxolisa. Ngavene ngathula. Ngaxakeka ukuthi ngizothini. Hayi empeleni ngazithulela zange ngimbuza umfana. Ngabona ngaye ukuthi unembezo yamdla ngoba kusho ukuthi intombi yakhe le udadewethu yamtshela ukuthi seyibhemile. Ngabe mina ngizithulele ngingabuzi lutho. Sahamba isikhathi ngabe sengimtshela kumfana ukuthi u1 no2 ngambhaqa. Njengoba ngambhaqa ke ngicela ukuthi abe semthatha kusisi wami amfake kule relationship yethu ngoba phela sebenze likhulu, sebesendela into ezinkulu kakhulu. Waxolisa ngithi akusasiza uxolisa, mthathe sibe nisobathathu. Wamthatha nangempela saba sobathathu. Sasithi masiyombona sihambe sobabili, masiyolala kuye siyolala naye sobabili. Noma yayingidla lento nganyenziswa ukucasuka ukuthi mabavane nje bayenze ngokusemthethweni lento. Ngagcina sengijabula nami ukuthi sinosisi wami sijabuliswa umuntu oyedwa. Wagcina futhi naye sengibona ukuthi uyasithanda like ngayamukela lento sagcina sesithandana sobathathu nje. Kwakumnandi. Sahamba ke isikhathi la ngafike ngaze ngacasuka khona. Ngacasuka ngoba usisi wami ube nokuthi mayimkhumbula yena angijikele ngemuva ahamba ekuye A1. Sengibona ngama message futhi ukuthi bebeke bahlangana labantu. Bese ngiyambuza sisi wami kanti yini manje wena so ujikela ngemuva uhambe uyobona umuntu wethu ungangitshela? Ngathi hayi mina ngiyakhathala ukulinda uthola ukuthi usasebhizi nawe. Mina manje nami ngifuna ukwenziwa wena ubhizi uthatha isikhathi sakho. Hayi mina ngeke. Wangitshela into eziningi usisi wami. Ngithi yazi nivana umthathe ngabe sengimlahla khona lapho ke. Kodwa ngabe ngiphukile enhliziyweni ngoba phela manje usisi wami unomhobholo ukuthi ngamsherela entweni yami yena bese ke manje kusefuna ukuyidla kakhulu eyedwa.
ngabe ke sengimnikeza yona kanjalo ke le ndoda. Kodwa namanje ngiyayikhumbula ngoba lwamlisa wesijabulisa and ba right ke benosisi wami basathana basaqhubeka nento yabo. Mina kuyangihlupha nje kubuhlungu nje because anginamuntu nje ukuthi mhlawumbe ngizothola umuntu ngokusheshsha kodwa anginamuntu kuyimanje. Angazi noma mhlawumbe ngibuyele kuye ngiyoxolisa siphinde siqhubeke sobathathu, angazi noma mhlawumbe ngibuye ngiyoxolisa ngimtshela ukuthi ahlukane nosisi wami abuyele kimi, angazi. Cela ningicebise ungenze njani. Babukeli, niyazwela ukuthi usisi uthanda ukudideka impela, akazi ukuthi enze njani, aqhubeke nalomlisa athini, angazi. Kanike nikhulume naye nina nimbonise ukuthi eyiphi indlela angenza ngayo engamnikeza ukuphumula, embuyisele nenjabulo yakhe. Ngiyabonga.